uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabingelela kumkhulu nakugogo nasentabeni likaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi ngelinamandla igama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Mkhulu, ngilethe ubufakazi ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngilibonile lingisebenzela. Angazi ukuba ungangifundisanga noma ubani obungasifundisanga ngaleli gama ukuthi ngabe ngikuphi namhlanje. Ngihlangane apha emalangeni ngathi ngehla etekisini ngizihambela, ngiyahlaka etekisini ngiyahambe ngiyacula. Kungumkhuba wami ukuthi uma ngihamba ngedwa ngihambe nje ngidumise endleleni. Okay, mangabe ngisadumisa kanjalo kuqhamuka umuntu ongubhuti nje osemdala athi kimi, athi ikhona into ehlukile ngawe. Bese ngithi mina kuye, uJesu Kristu inkosi. Bese ephendula yena athi, yimi uJesu. Mawuthi uJesu usho kahle, yimi uJesu. Ngithi mina uJesu Kristu inkosi. Athi mina nginguJesu, ngingumesaya, ngiphethe iy'ncwadi zokuphila. Next kulonyaka ozayo ngizoqala ukusebenza emhlabeni, ngilethe ushintsho ebantwini. Mina nginguJesu. Izwi likaNkulunkulu malikhuluma ngoJesu likhuluma ngami. Namhlanje ubona uJesu, yimi uqobo uJesu lo mshoyo. Bese ngibona ukuthi ideveloshipha le, unama-tattoo ebusweni, uzibiza ngoJesu, uzibiza ngomesaya, umdukisi nje ofikile. Ngivele ngibiza igama elithi ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, kuphele nokwesaba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi nje angifuni ukuba yi-victim yale devilship engidibana nayo namhlanje. Ngalibiza igama elithi uJesu Kristu inkosi, walokhu ephikelela ethi yena unguJesu. Ngalibiza igama elithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Uthe egcineni vele washo wathi yena ungumntwana kaSathane, usebenzela uSathane. Wazisho nje kanje, wazichaza kanjalo. Ngathi mina ngingokaJesu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Omkhulu bengibhekene naleyo mpi, kodwa nganqotshelwa ngegama elithi uJesu Kristu inkosi, because uqhamuke ezongidukisa, eqhamuka ngegama elithi yena unguJesu. Bekumdukiso befikile kimi ezongidukisa ngendlela bezongidukisa ngayo, kodwa igama likaJesu Kristu ophilayo linqobele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu Baba ngesikhathi singena emkhosini ka-5 days lo esigcine ngawo. Ngangena nami Baba ngo-day 2. uNkulunkulu wangenzela umusa. Umzukulu wami wabizwa emaphoyiseni kuthiwa akazogijima. Wahamba wayogijima, wafika waphasa. Baphinde futhi babizwa kwathiwa beza kwi-interview. Bahamba bafike futhi baphasa. Wahamba kahle Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Futhi ngiyethemba ukuthi izobizelwa i-test yokugcina, kuthiwa i-medical test. Ngiyamthemba uNkulunkulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubazali bethu, uMama Mtsibande noBaba Mtsibande. Ngiyathemba ukuthi bayaphila abazali. Ngiyabingelela kubazalwane bonke basekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngathi ngicela ukuthula ufakazi bami ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nami kade ngisemkhosini wezinsuku ezingu-21. uNkulunkulu ngambona ehamba nami baze basho ngisho la emsebenzini, ngoba ngisebenza ngihlala ngaphakathi. Kwafanele ngimtshele umama ukuthi-ke nama seselungisa ukudla angangibali ekudleni. So umama-ke vele kusho ukuthi wa-understand-a ukuthi-ke kusho ukuthi ngisemkhosini. Waze washo ey'nsukwini nje
wathi yena uyabona ukuthi ngihlile egazini kodwa nje ubuso bami akuve kukuhle, akuve ubuso bami bubuhle. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba bekungumthandazo wami ukuthi uNkulunkulu ngiyacela ukuthi ungisize ukhanyise ubuso bami ingabonakali indlala, futhi Nkosi ngicela ungiphe amandla ngingabi nesiyezi, futhi uNkulunkulu wenza njengokucela kwami. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu ukuthi ungisizile kakhulu kuma wami ube nesifo sashukela, ngakhuleka kulo mkhosi kade ngikuwona, ngambeka uma wami emkhulekweni, ngaqalekisa zonke izifo nje emndenini wami, ngathi ngiyeqalekisa izifo akuzona azilethwa uNkulunkulu, izifo zilethwa usathane ey'mpilweni zethu, usathane umuntu osilethela izifo. Ngayiqalekisa zonke izifo emndenini wami, ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ushukela awusatholakala egazini likama wami njengoba kade esesibhedlela egula. So bamcheck-a-ke noshukela bathi hhayi awusatholakali. Ngambonga uNkulunkulu ngathi bengikade ngubani mina ukulalelwa uNkulunkulu ophilayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nanokuthi ngingene ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu nangayimfundiso esifundiswa zona, nanokuthi fanele sikhulekele, sifunde ukuyikhulekela, sicelele thina uNkulunkulu, singami ngokuthi sesizocelelwa ubaba, ngoba nathi sinalo igunya lokuthi siye kuNkulunkulu. Uma nje sisingabantwana bakhe sonke siyafana. Siyabonga baba ngalezo y'mfundiso osifundisa zona. Ngathi nje uNkulunkulu abe nawe baba nomndeni wakho wonke, anibusise, anivikele kukho konke, kanye nabazalwane bonke, egameni Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Bingelele kubaba uNtsibande, mama Ntsibande, bandla lonke lekhaya lezwi. Bingelele kwintaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngibonga imfundiso zakho osinika zona imihla ngemihla. Ngiyambonga uNkulunkulu. Umfana ondalamayo ebefumene i-operation yedolo, wabuya esibhedlele, kayelala kufika imikhosi yobumnyama iphathaphathe elaa dolo. Kodwa ndithe ndakumnika uRomans chapter 10, laa mkhuleko kaMeyi, uThixo wamchukumisa, waphila, uyaphangela ngoku. Ndiyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Ndibonga Nkosi iimfundiso osinika zona imihla ngemihla. Ukhona umntu ebemane endifowunela, uthe kuze ayeke undifowunela ndathi uJesu Kristu inkosi. Okokuqala undifowunele ndisebhenki, ngoku undifowunela ndilapha endlini. Uthe kuze ayidrophe ifowuni ndathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ndatsho kuqala, khange aphinde abuyele kum. Ndiyambonga kuNkulunkulu. Ndithi uNkulunkulu akugcine, akufihle, akubiyele, akumbose ngamandla kuzo zonke iinkalo zongendawo. Thixo ame nawe. Ndiyabonga kakhulu. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela ekuseni, ngisibingelele sithi uJesu Kristu inkosi uyabusa. Amen. Ngibonge baba amalungu engiwalethayo ayasho ukuthi hayi asemukelekile, asemukelwe. Ngiyabonga kakhulu, kwangathi uNkulunkulu angenelela-ke kuwo lawo malunga, abe yisithelo esiyisona sona amkhonza uNkulunkulu, nawo aletha amanye amalunga sibe isivundiso esiyisona sona. Kungabi siletha into ezobulala ibandla, kodwa silethe into ezokhuphula ibandla, likhuphuke libe likhulu ibandla likaJehova. Siyilwe impi kaSathane, sihlangene, sihlanganyele, sibambane, sibuyisane nalapho siduka khona. Ngalibonga igama lenkosi. Ngiyabonga.
uYesu Kristu inkosi tata, ngixolise kakhulu kunobungqina ebekufanele kudala ndibungqinile kuyihleli nje inhliziyo yam oko ndisithi ndiyabungqina, but kuyabekeka ke ukuthi mandike ndibungqine namhlanje. Tata, ndiye ndacela ideyithi yovumiso after ndingenile ikhaya lezwi, bekukubi kwi-spiritual life sam. So ithe xa ndifumana i-deliverance ndaqonda ukuthi inene bendishota ngale ndaba yokuvumiso bezingumqobo endleleni yam. Into eyenzekayo ke tata, ndaye ndacela ideyithi, wandiphendula ke wandinika umthandazo wabaseRoma chapter 10 verse 9. uYesu wandinceda kakhulu. I-deliverance ndayifumana usacacisa ngalaa ndaba ka-Akhani. Ithe ndiyofika kumthandazo wabaseRoma chapter 10 verse 9 ndabe ndiqonda ukuthi i-deliverance seyisenzeka empilweni yam. Intloko yam ibikade ixinene, iindlebe zam zivalekile, ndingayazi uba kwenzeka ntoni nje kwi-spiritual life sam, ndingakwazi nolala, ingathi if ndingalala ndingangavuki. Kodwa uthe xa ndimamela umthandazo wabaseRoma chapter 10 verse 9 ndeva intloko yam ingathi kungena umoya omnandi, nalapha ezindlebeni yayingathi ndingaxhumaxhuma ndithi kwenzeka ntoni, ndim lo ndingabhilivi ukuthi kwenzeka ntoni kwi-spiritual life sam tata. Kodwa i-deliverance nje endayifumanayo ndabona ingathi kukho umntu ophumayo apha kum. Caba kukhona nje ndaqiqa ukuthi ukhona umoya ubungomnye apha kwi-spiritual body sam. Indlela endandibulela ngayo kuYesu ndafumana i-peace emangalisayo. Ndandingasalali nasemini njengoba ndingumntu osoloko esendlini. Ndandingakwazi ulala nasemini ngoba kaloku kukho le nto yenzeka kwi-spiritual life sam endixinanise ingqondo. Xa ndileleyo emini ndakubona tata ingathi uyangena apha endlini. Kwakumnandi, intliziyo yam oko yayihlabelela nje ibonga uNkulunkulu. uYesu Kristu inkosi tata, ndiyabulela, aqhubelekise, akusikelela, kufihle, kusekukhulu, nobungqina busebunintsi. uJesu Kristu inkosi, baba nomama, ngiyanibingelela ekuseni egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngiyaxolisa ukuletha ubufakazi sekulethanga, ngisemsebenzini, ngibhizi lapha, nale chance encane sengiyitholile. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi, siyamoya kakhulu uNkulunkulu ngoba kwaba nomahluko ukungena ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu, kuyasikhulisa, kuyasifundisa ukuziyela kuNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi ake ngilethe ubufakazi la. Ngiyazi unyaka usuyaphela, imikhosi siyayingena impela. Kodwa ngithanda ukuxwayisa la, kwathi ngolunye usuku bazalwane ngaphupha ebusuku, sasisemkhosini ebrantshini. Ngithanda ukuxwayisa abazalwane ukuthi ungaphumi emkhosini isikhathi esingashayile. uNkulunkulu engashilo ukuthi phumani isikhathi enivumelene ngaso. Hhayi, ngama ngisekhaya ngibona sengazathi uma ngifika ngibona ngathi hawu kade sekudliwa. Kodwa manje lezi zitsha kade bedla ngazo zingcolile, kodwa manje sekudliwe. Ngithi uma ngiphaphama ngibuka ukuthi hawu yindaba ini lento engiyiphuphayo. Futhi ngiphupha okwami kuthiwa nakho okwami. Bese ngingakudli-ke mina okwami-ke. Ngiphaphama engakakudli okwami, mangaliswe yilezi zitsha. Kanti ngempela ngizothi uma ngifika ebrantshini ngithola ukuthi khona umzalwane esethi hayi mina impela hayi ngihlulekile bazalwane, hayi sengithi impela hayi nginishiye, sengiphumile bazalwane. Ngase ngimangala enhliziyweni yami ngathi hawu, kanti uyazi kuyingozi kanjena usathane usuke sethola indawo. Sengithi nje ake ngixwayise abazalwane ngalokho ngoba ngabona ukuthi kanti kubi uhamba usuhlulwa umkhosi endleleni. Fanele sithandaze njengoba usathane vele umelene nomkhosi-ke, ngoba uyazi ukuthi kukhona izinto osuke uzoyibona, khona izinto ey'suke nje uNkulunkulu ezokubusisa ngalo. Futhi uyazi ukuthi uma uhlulekile-ke wena umkhosi, uyazi ukuthi vele nje usewinile. Ngiyakunxusa nje uNkulunkulu ekuseni, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, kuningi kabi uNkulunkulu asinqobele khona. Bazalwane, ngaleli gama uJesu Kristu inkosi, nganqotshelwa iy'nyosi ngolunye usuku, seyifikile ekhaya zagcwala indlu. Akaze kwenzeke emlingo, ngathi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, zahamba.
zaphinde zabuya. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Zahamba lokhu zahamba. Ney'khova ezayihlupha abazalwane ngisho phezu kwezindlu, zifike zibanga umsindo emva komuzi, emva kwendlu yami nje kakhulukazi. Lokhu zahamba. Ngegama nje lethu uJesu Kristu inkosi. Manje kuthi angithi nje uyinkosi ephakemeyo, mbongeni, mbongeni, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngalolo suku bevukile abenkosi, bese ngibona ekhaya lapho siyakhona masihamba la emhlabeni, ngibona ngendlela ekukhazimula ngayo, akuchazeki, angazi futhi ngakufanisa nani. Mangisabuka bese ngiyalangazelela ukuya kulo, mangisalangazelela bese kungathi khona nje umuntu okhuluma nami ukuthi lela khaya liyasetshenzelwa, awukwazi ukuya kulo ungasebenzile. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele ekhaya lizwe endlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ubaba uThibande, ngibingelele umama uThibande. Jesu Kristu inkosi. Baba ngibonge ngene ekhaya lizwi. Ngilalele intshumayelo nobufakazi obukhona obusiphilisayo. Ngingamphendulanga ubaba ekuqaleni. Ngangishilo ukuthi ukube wayeseduze, ngaze ngasho ukuthi ubeseduze ngabe ngiyazinikela ekhaya lizwi, ngasho ukuthi ukude. Ngagcina baba ngizinikele eThembeni Gospel Church la ngangigcina ngene khona. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu baba ngokuba khona kwakho usamukele egrupini yasekhaya lizwi. Ngithi angidlulise nje ubufakazi babo bekhona. NgoMsombuluko kwafika nje ngisemsebenzini ekuseni, kwafika into ethi angikhululeke, ngakhululeka indlela engingakaze ngikhululeke ngayo, kepha engakhululeka ngayo ngoMsombuluko. uNkulunkulu wami ekuseni baba, ngakhululeka umkhuleko onamandla. Ngambonga kakhulu umoya oyingcwele. Kanti kuzothi kusuka indodakazi yami la ihlala khona, ithi la ithi iphuma emnyango kungena umuntu ngejubane, avala umnyango, athi ngivulela avala umnyango mese ngenile. Yini awukazi ungenele endlini? Athi umuntu hayibo, ngithe ngibothi ngizongena lapha endlini yenja ngabothi izongiqeda. Ngathi mangithi ngizophuma ngesango wayisika utshani, ngabona ukuthi awulezi inyosi zizomboza kumina zonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngoba lezi inyosi kahle kahle kusho ukuthi bazozishaya indodakazi yami, ngoba emva kwalokho kwafa inja. Ebusuku kuzosakuba izolo kwaphinde kwafa enye. Ngithi angimbonge kakhulu kuNkulunkulu baba nomoya oyingcwele ngiyawumbonga. Jesu Kristu inkosi, amen. UJesu Kristu inkosi, ngiyakubingelela bamtsibande, ngibingelela umamtsibande nebandla lonke. Bathandekayo, ngizothola ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ukhona kule group. Ngiyakholwa ngokuphelele ukuthi le group uNkulunkulu nguye owathuma uBamtsibande ukuthi ayivule, ngoba bengiwumuntu okhulekayo, ngilalela iy'ntshumayelo, ngihlezi nje ngi-active egruphini. Okay, emva kwaloko angazi kwenzakalani, ngagcina nje ngifikelwa ubuvila ngingasangeni egruphini. Kwathi ngilele ngaphupha umuntu owubaba osekhulile ekhala. Ngiyambuza ukuthi ukhalelani, athi waphumelani ekhaya lizwi, wakhishwa yini ekhaya lizwi. Ngaphaphama, inhliziyo yami yaba buhlungu.
ukuthi umuntu omdala ngaze akhale inyembezi ngokuphuma kwami ekhaya lezwi. Kusho ukuthi umuntu omdala uyabona ukuthi kukhulu ebengivikeleka kukona. Mhlambe yingelosi yami ngoba phela angiyazi, angithi akungaze ngiyibone. Mhlambe yiyo ingelosi yami le iyadumala ikhala inyembezi kokuthi ngiphumile ekhaya lezwi. Ngasuka same time mangiqeda nje ukuphupha lokho ngabuyela ekhaya lezwi, ngabuyela nje ngokuphelele ngiyalalela zonke intshumayelo. Ngaphandle idatha mangingenalo, kodwa mase nginalo ngibuyela la ngagcina khona ngiqhubeke nazo zonke iy'ntshumayelo. Ngiyakhuleka baseRoma 10:9. Ngiyakhuleka nje njalo, angisaphuthi. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Nengelosi yami uqobo ngicela intethelelo kokuphuma ekhaya lezwi. Ngicela ukubuyela ekhaya lezwi ngokuphelele. Yebo, ekubeni ngiliphuphile iphupho ngicabanga ukuthi iphelile inyanga noma iy'nyanga ey'mbili vele sekubuyelile ekhaya lezwi, kodwa ngicela uxolo kuBaMtsibande nakulona lonke ibandla, nakuNkulunkulu uqobo nasey'ngilosini zami. Ngicela intethelelo, ngiyabuyela ekhaya lezwi ngokuphelele. Ngiyabonga. Baba, ngiyabingelela ekhaya kwaNsibanda egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyethemba niyaphila baba nonke ekhaya. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ekhaya lezwi abazalwane bonke. Sithi uJesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukuletha nanku ubufakazi enginabo ngaleli gama likaJesu Kristu inkosi, ukuthi uNkulunkulu uyasilwela, ngisho silele izimpi, Nkosi yami, ezimbi. Ngiletha lo bufakazi baba. Ngiye ngaphupha kula maviki aphelile, ngafelwa yifoni, njengoba ngike ngasho ngathi ngiyafelwa yifoni. Ngingakabulethi lo bufakazi. Ngaphupha ngihamba ngiyongena komunye umuzi. Mangisathi ngiyangena nje kulo muzi baba, kwaqhamuka inja, kwaqala inja ngathi incane, engancane kodwa kakhulu engikhonkotha ngathi uJesu Kristu inkosi. Waphinde ngathi ngithi ngiyaqhubeka ngiyangena kuleyo ndawo, kwangeneka lapha endlini, yangimela ngaphambili inja, yathi ngathi Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hhayi, yangiyeka inja, ngaqhubeka ngahamba nganohambo. Hhayi, ngabonga kakhulu Nkosi yami, ngathi uJehova muhle njalo ngey'khathi zonke empilweni zethu, ngokusivikela noma silele. Ngaleli gama likaJesu Kristu inkosi siyabonga baba. Sibonga nje Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu unawe njalo njalo, nathi kuningi esikuncelayo kuwe. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela nakubazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngisibingelele sithi uJesu Kristu inkosi. Ngizodlulisa ubufakazi baba ekuseni. Izolo ngike ngaba nenkinga nje, ngivuka ekuseni ngithi ngiya ngasendlini yangasese emnyango, ngahamba ngaya endlini yangasese. Ngithe baba ngabe ngifika khona ngahlala, ngase ngiyasukuma ngiyaphuma. Ngithe mangiphuma ngizwe ngathi izinyawo zami zinenkwashu. Hhayi, nginganaki ngithi hhayi shuthi ngihlale kakhulu esithini. Ngathi mengabe ngihamba ngiqhubeka ngiya ngasendlini baba, kwavane kwalokha yonke into, kwalokha sonke isingezansi, kwangavuma ngisho nginyakaze, kwashisa wonke amathambo kusukela esinqeni kuyofika ezinyaweni baba. Ngamemeza abantwana endlini, baphuma abantwana endlini, ngamemeza ubaba ngathi akaphume nefoni. Waphuma nefoni, sakhuleka baba, umkhuleko wabaseRomans 10:9. Sakhuleka baba, ngakwazi ukululeka, ngacothoza ngafika endlini, ngahlala embhedeni, savula umkhuleko kaMeyi 18 baba, sakhuleka. Ngasho emva kwakho baba, sakhuleka, ngezwa baba umzimba uqaqeka, ngezwa amathambo eqaqeka baba, ngezwa ukuthi isitha besifuna ukuhlasela baba.
kodwa ngingamandla kaNkulunkulu nangomkhuleko ngaphaphama baba, kwavuka kwaqaqeka wonke amathambo. Siyabonga baba ngomkhuleko wakho. Nasebusuku baba, namhlanje ngithe ngilele ngaphupha ngidla, ngathe mangiphaphama ngakhuleka lo mkhuleko baba wasinika wona ukuthi siwukhuleke mangabe uphuphudla. Ngakhuleka wona baba, ngalala. Mangivuka ekuseni ngizwe baba kunento ehleli la emqaleni, ihleli la emqaleni, ngivuke baba ngikhuleke, ngakhuleka ngathi mengigobile ngikhuleka ngezwa umphimbo uvaleka, kwanento engivala la emphinjweni kepayipini lomoya baba, kwangathi angikwazi ukuphefumula. Ngafaka isandla khona kwangathi kunento efuna ukuphuma khona baba, kwaphuma nje into ezinkulu eziyizigaqa ezimbili ezinukayo baba. Baba siyabonga, siyambonga uNkulunkulu, ngawe siyambonga baba, nangemkhuleko yakho sinika yona iyasisiza baba, isihlanza ngisho nangaphakathi, ikhipha ngisho nebutho esibudle ebusuku silele sidliswa isitha. Siyabonga uNkulunkulu, uqhubeke njalo ume nezimfundiso zakho, uqhubeke njalo baba nangemkhuleko yakho. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithanda ukubingelela ubaba, ngibingelele uma, ngibingelele abazalwane basentabeni nabasekhaya lethu. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu asenzele kona. Siyabonga baba ngey'mfundiso zakho, ngoba ngesinye isikhathi ungathembi, uzibone uyisoni phambi kaNkulunkulu. Uthi uma ubuka ukuthi uzothi uyacela akubuke ungcolile, uyisoni esikhulu phambi kwakhe, uzusabe. Kanti ngempela uNkulunkulu unomusa. uNkulunkulu esimkhonzayo unomusa, uyasibonelela, uyasizwela. Masikhala kuyena ngampela. Baba ngiyabonga. Ngiyabonga ngampela. Iy'mfundiso zakho ziyasikhulisa usuku nosuku. Zisipha amandla, zisipha ukuthi siqhubekele phambili nalolu kholo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba nangoma ngey'mfundiso zenu. Ngampela liyakhuluma izwi kuJeremiya 17 verse 5 and 6 ukuthi beka ithemba lakho kuJehova. Uqalekisiwe umuntu obeka amathemba akhe kumuntu. Nkosi, ngiyabonga Nkosi Jesu baba, siyabonga kakhulu. Imali esasiyidinga baba, siyidinga kuphuthuma. uNkulunkulu sinikile baba, le sasifuna ukuthenga isayithi ngayo. Wasinika Nkosi. Siyambonga uJehova, siyambonga uNkulunkulu. Wasinika, sahamba sayokhokha, sabekwa indawo esasiyidinga. Siyabonga, angazi ngingathini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba ngey'mfundiso zakho ezisinika ithemba empilweni. Sithi nje uJesu Kristu inkosi. Siyabonga, siwumndeni wakaMkhize. Siyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, ngibingelela abazalwane ekhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Bingelela ubaba nomama. Ngithi Jesu Kristu inkosi baba, nami ngithi angilethe ubufakazi kuba khona ekhaya lezi baba, ngumusa kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu ngawe baba, ukuba khona ekhaya lezi kweqiniso. Siphasi kwe-umbrella, si-protected thina nemindeni yethu. Nami ngakhona ukungena emkhosini lamalanga andlulile waka 3 days. Ngangena isikhathi ukukhulekela i-protection baba, ngibone ubukhulu bakaNkulunkulu. Umntana kasisi wami bekangene something endlebeni kasemsebenzini, bamuyisa lena bamisele bamjikisa ngasema-theatre, bokungahambi kahle. Ngaze ngamcela ngathi ngicela ukufaka ekhaya lezi, kavuma. Uthe makavuma, ngithi makaba khona ngasekhaya lezi bakaya le kuma-appointment, sebamisa ama-appointment. Ngabuyela kule doctor le yokuqala vele le yamtshela ukuthi le nto ngeke ikhone ukuphuma otherwise vele angeke asezwa whatsoever.
ubuyelele khona baba. Sebabuya nabo ema-Rustenburg nakuphi selibamjikisa, kodwa kuyaba khona ngasekhaya lesi umusa kaNkulunkulu bakhonele kuyikhipha lento le ngasendlebeni. Ngathi uJesu Kristu inkosi uyezwa namanje. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba nomama, chubekani. Umusa kaNkulunkulu usiphezu kwethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Akupheleli lapho baba, nami ngashiya i-wallet yonke i-handbag yami ngaphakathi etekisini. Lesikhathi sengitshintshe iteksi vele ngigibelele sengena ngasekhaya, ngadiscover ukuthi ibhegi leyo isele kule teksi lengihlikile. Nganela kubiza uJesu Kristu inkosi, ngambiza ka-3. Ngacela lo teksi lo akangicelela enye iteksi ukuthi ingigijimise ngoba bakhona amanye amateksi amancane bajame lapha. Sagijimisa le teksi leyo sihamba siyifuna baba, sayithola ibhegi yami, konke kukhona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngendaba yesikhathi baba nami ngizaphelela lapha, kodwa kuningi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, egameni likaJesu ngiyabulisa. Baba, ngizobonga nje ngiphakamisa umbongo omkhulu ngendlela owenza ngayo izinkonzo zakho. Ziyangifundisa, ziyangikhulisa, ziyangiqinisa. Soloko nje ngangena ekhaya entabeni kaJehova lapho kubonelelwa khona. Impilo yami iya ishintsha nje ngoba ziningi izinto ebengingazazi esengizibona ngenye indlela manje. Ngendlela osifundisa ngayo siyayibonga, inhle, iyasikhulisa, isiyasimisa evangelini. So nje uThixo ngathi angakusikelela kanti selinsuku, umane usinyamezela, usibekezela, umane uba nathi usifundisa njalo. Egameni likaJesu ngiyabonga, amen.